Sanibona, phinde nginibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu ongumsindisi, uNkulunkulu ongumsingathi, uNkulunkulu omuhle, okhazimulayo, ophakeme, oyikho konke kukho konke ngaso sonke isikhathi. Sibonge nje sasigcinile, sibonge nje sasithandile, sibonge nje sasibusise ngakho konke athe uNkulunkulu wasibusisa ngakho. Sibonga ukuthi sisanemvula ngesikhathi yaso, ngesikhathi sayo. Sibonga ukuthi sisanelanga ngesikhathi salo. Sibonga ukuthi sisanenyanga ngesikhathi sayo. Sibonga ukuthi izinkanyezi sisavela, yonke into isangendlela uNkulunkulu akade ethanda ukuthi adale ngayo ngemvelo yakhe lapha emhlabeni. In as much as sekudala izinto eziningi eziyikhopi noma ezizama ukuthi zincintisane, zizame ukukhompita noNkulunkulu, kodwa kukona konke lokho yena uJehova umdali wezulu nomhlaba akakaguquki, usamile ingunaphakade, usakhazimula njalo, usaphakeme ngaso sonke isikhathi, usamkhulu, usesabeka, usaphilisa, usangcwele futhi ehleli ekhaya ezulwini. So ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi abantu baNkulunkulu sihlezi simbonga uNkulunkulu ngakho asenzela kona. Sihlezi simbonga uNkulunkulu, singahlali njalo singabantu abakhalazayo, sihlale njalo singabantu ababika izinkinga kuNkulunkulu. Njalo hlezi ubika ukuthi awu Nkosi yami nginamali, awu Nkosi yami ngaze nganenkinga, awu Nkosi yami ngaze nganokuthi hey, yazi ukuthi unenhlanhla engakanani ngegugu elilodwa nje onalo ongalinakile wena ukuthi likhulu kangakanani, eliyimpilo. Le ukuthi uvukile ekseni umunye umuntu engavukanga, le ukuthi uvukile ekseni usakhuluma umunye umuntu engasakwazi ukukhuluma, le ukuthi uvukile ekseni usakwazi ukuhamba umunye umuntu engasakwazi, le ukuthi uvukile ekseni usakwazi ukuza umunye umuntu engasakwazi ukwenza lokho. Igugu elikhulu lelo, ithuba elingqayizivele, isikhathi esikhulu leso ekumele usibonge. Into enkulu leyo kumele uyibonge ngaphezulu kwayo yonke into ongakhalaza ngayo lapha emhlabeni, ngoba sinabantu sesahlalela ukuthi sikhalaze njalo. It's like sekuyinto eyinorm ukuthi umethe omunye seze safa ilanga, nomunye uthi hey seze savelela laze lashisa, nangelinye ilanga seze safa imvula, athi seze savelela, yasisinetha kangaka, kanti soneni, kanti senzeni. Everything iseyaba yinorm, akusanakekile ukuthi lento iyisono inengeka kangakanani, sekwajwayeleka, sekwaba yinto nje. Imagine ingane zakho zihlezi zithi seze savelela umawa, njalo nje ave nesicefe njalo, uthi umathini njalo, kube into sekujwayelekile, sekuyinorm. Sebeze bakhohlwa uburongi bayo, sebeze bakhohlwa ukuthi akukho right kangakanani ukuthi bengacomplaina, bakhulume izinto ezirong ezingekho right ngawe ungumzali, ubondle, ubanakekela. Bacomplaineni ukuthi uyabathuma ukuthi bapheke kodwa ukudla kuzodliwa yibona, bacomplaineni ukuthi uyabathuma ukuthi bayothenga igrosa kodwa lokudla kuzodliwa yibona, bacomplaineni ukuthi thi abaqine kodwa baqina la futhi kumele bahlale khona. Sekuyinorm, sekujwayelekile, awusathatheki njengomzali, awusathatheki njengezwi elithi malikhuluma kumele lilalelwe, kumele lithotshelwe, but usuthatha njengento nje ukuthi seze savelela futhi usephindile sekuwukuthi nokuthi. So ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu kumele sihlezi sazi siqonda ukuthi endleleni kaNkulunkulu asingazi senze izinto size sijwayele kabi. Umholi wami ukasho njalo athi uNkulunkulu sesimjwayele, size simjwayela kabi, ukuthi ukufunda iBhayibheli Exodus 20 ngelele shumayo ngijwayele. Azathi umunye ngeke ngize ngilivula iBhayibheli ngiyazi ngekhanda, azathi umunye ngeke ngize ngwenze ukuthi because ngenxa singajwayeli kabi, especially when it comes to izwi kaNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi lizohlezi lizoza with a specific message yangalelo suku, with a specific message yangaleso sikhathi, with a specific message eqondane nawe. It can be the same verse but libe nama meaning hundreds, libe nama meaning amaningi, differentiating due to ama circumstances asuke khona ngaleso sikhathi, kube ngezimo esuke zenzeka ngalomzuzu. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi ukuthi akukho nokodwa kaNkulunkulu kumele sikujwayele kabi. Ngoba umzali mengabe kuthuma ethi gezi zitsha, ezanamhlanje ngezi efana nakusasa ngithi izola kade kudliwa amasi, ezanamhlanje ngezi efana nakusasa sasozodliwa uphuthu, hlahle kuzodliwa imfino ezathi ngeke kuze kufane. So noNkulunkulu if ekhuluma nathi yize kungaba it's the same word, it's the same verse, but akufani ne-message yayizola. Ubekhuluma izola ethi inhliziyo yakho ungakhathazeki kuJohn 14, ngobani ubukhathazeke ngemali. Namhlanje methi inhliziyo yakho ingakhathazeki, ingoba usukhathazeke ukuthi uthi awe mase kuthiwa ngiyafa manje ngizoyapi, athi ekhaya lababa kunezindlu eziningi.
So izolo bethi ungakhathazeki ngenxa ukuthi ubukhala ngani ngokudla. Namhlanje uthi ungakhathazeki ngoba uthi ukhala ngani ngekusasa lakho. It's the same verse, but it's conveying and it's passing a different message. Ilethe umyalezo owehlukile ke namhlanje. Ilethe umyalezo owudingayo namhlanje. Ngokucabanga kwakho, ngemidlinzo yakho, ngezidingo zakho more especially. Ngoba uNkulunkulu wazi ukulamba kwethu. uNkulunkulu wazi idingo zethu. uNkulunkulu wazi ukulangazela kwethu, wazi ukulangazela kwethu. Wazi ukuthi sifisani ngasiphi isikhathi ngamuphi umzuzu. Because not every day ulambela uphuthu nobhontshisi, phuthu nobhontshisi, phuthu nobhontshisi. Kusasa uzolambela isitambu, ngelinye ilanga ulambela ujeqa, ngelinye ilanga ulambela ukuthi. But it's the same pots, right? Same spoon, right? Same salt, whatever. But it's different food. So nayizwi kaNkulunkulu angithi liyisinkwa sokuphila, liyisibani. So it is in as much as it can be the same Bible, but it will be a different message each and every day. Ngendlela olangazelela ngayo nangendlela odinga ngayo. So bantu baNkulunkulu ngifisa sikwazi siqonde sikuanalyze sik-analyze sik-understand ngaso sonke isikhathi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba uzohleze efuna ukuzisondeza kithi, uzohleze efuna ukuthi simthole, simazi, simqonde, bese senza intando yakhe, sisondele kuye, siphelele kuye njengoba naye ephelele kithi. Uphelela kanjani ke kuJehova? Uphelela kanjani ekwenzeni intando yakhe? Uphelela kanjani ekumthandeni? Uphelela kanjani ecebweni lakhe? Uphelela ngokuthi wenze intando yakhe. Deuteronomy 10 verse 12 ukhuluma nje a very very simple thing. Manje ke Israel uJehova uNkulunkulu ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe. And ukumesaba uJehova uNkulunkulu kade ecacisa kakhulu namhlanje nje when I was walking endleleni ukuthi kahle the reason why abantu bengahlakaniphanga it is because abamesaba uJehova. The reason why abantu bengaziqondi izinto eziningi it is because abamesabi uJehova. Ayike indlela yokwazi ukuhlakanipha lapha emhlabeni ngaphandle kwesaba uNkulunkulu. Ayike indlela yokwazi ukuqonda izinto eziningi, especially izinto ezihlangene nempilo yakhe, especially izinto ezihlangene nezwe likamoya, especially izinto eziphethe uqobo lwakho nekusasa lakho nengale kwethuna lakho zihlangene nokuqala kokuhlakanipha kuqala, nokuqala kokusaba uJehova kuqala. But remember, indoda ehlakaniphe kakhulu eBhayibhelini ukuthi uba kwakunguSolomon angithi, and ekuhlakanipheni kwakhe wayesaba uNkulunkulu. Wahlakanipha wafuna ukwazi ukuthi mase kuthiwa nje ngiba rich kakhulu kunganjani, mase kuthiwa nje nginabafazi nje abawu700 kunganjani waba nabo, mase kuthiwa nginezincinci eziwu300 ngaba njani waba nazo, mase kuthiwa nje nginezimvu ezingama1000 waba nazo, nginezinkomo ezokuthi waba nazo, wathiwa nje mangaba nezindlu ezithabathaba ama-subsidy ama-mansions abe waba nako. Wakufuna uku-experience konke ngokuhlakanipha kwakhe. But uchapter 2 uthanda masuthi konke kuyize lezo. Wathi sekubone kwabona ukuthi konke kuyize lezo because yonke lento le ngizogcina ngishiye la namhlanje. Ngizogcina ngishiye la mase kuthiwa ngiyapha. Ngizogcina ngishiye la emhlabeni kusasa. Angizohamba nayo. Angizoyisa ndawo. Ayikho into engizoyenza ngayo. But ngizoyishiya khona lapha emhlabeni. So kuyini? Kuyize. Nokufuna konke kwalapha emhlabeni kuyize. So bantu baNkulunkulu, there is no other way ongahlakanipha ngayo, ongaqonda ngayo uma ungamesaba uJehova. You know, if usathuka uNkulunkulu, if usathuka izithunya zakhe, if usathuka everything, usamelane nabo bonke abantu abenza intando kaNkulunkulu, awusoze wahlakanipha. Ngoba kahle awuthuki bona, uthuka ubathumile. It's just like mangizothunya umntwana, athunywe kamakhelwane, cela uyongicelela usawoti. Uyoba ivoice yomzali ukuthi ngiyacela ningiphe usawoti because umntwana bengiyacabanga ukuthi kudingeka usawoti noma becabangile mhlawumbe bengekazaye lapha, but wena by command ezumzali ucela lapha kamakhelwane sacela usawoti, uthumela yena uthi ngiyacela bandla. So uyivoice yakho mangabe usuthuka lengane uthi hayibo wena ngazosibhedela usawoti osanda kwenzani njengesithunya izokwenza njani kupheke. Bathe usawoti osanda kwenzani? Bathe wena uncishana kanje ma singanika wena usawoti. Bathe. So whatever that you're going to say, awuzoyisho kulesi sithunya lesi esilingane ezocela usawoti, but usisho direct kulomthumile.
So zonke izithunywa zikaNkulunkulu ezidlulisa amazwi kaNkulunkulu, ezishumela izindaba ezinkulu zasembusweni wezulu, ezenza intando kaNkulunkulu, ezishuna le nale, ezisebenza ngandlela zonke, ezimfuna uJehova, ezimlangazelela, ezenza konke. If wena uzomelana nazo, awumelene nazo, umelene noNkulunkulu. Isho njalo nje incwadi yaNehemiya, I think it's Nehemiah chapter 4. Ithi qaphela ungathi ulwa kanti ulwa noNkulunkulu. Uthulisa umuntu, ufuna ukumlwisa ngempela ngeBhayibheli, ngifuna ukumchallenge, ngifuna ukubona ukuthi ulazi kangakanani. You are busy fighting the Holy Spirit. Because lokade kusho bethunyelwe umoya kaNkulunkulu ukuthi adlulise umyalezo ngaleso sikhathi. Bona uzokwenza njani, uzolwa naye ebese impela inganasicoco. Unfortunately, izinto ezikanjalo sikhona isijezo sazo le kwalasha. Ngoba uNkulunkulu uthi singalwe nangezwi lakhe ngoba inasicoco ngempela leyo nto. Uthi usumlilo, "Hey phela mina ngasi kanjena, nami ngaze nje." So kahle kahle lapha emhlabeni yazi abantu baNkulunkulu, I just want us to understand ukuthi sonke sambulelwe ingxenye. Sonke sambulelwe lokuncinyane. Ngiwumpostoli, uyiSayoni, uShembe, uLuthela, Romans, each and every bits and pieces. Sonke sambulelwe ingxenye yokuthi mangabe sithiwa siyahlangana kungakhandeka ipuzzle. Bese siya understand ukuthi wena uzukhonze ngeSabatha ngoba ushila iminyelelo eshumi ukuthi ukhumbule usuku leSabatha ungcwelise. Wena uzuhamba entabeni ngoba noKristu wayikhuleka entabeni. Nini nizile ukudla noKristu wazila 40 days. Nina abapostoli ngoba uJesu washiya abafundi wathi ngiyanithuma ezizweni zokuthi niye wabafundi. Shuthi njobe nishumayela kanjena nabofakazi nishumayele umndaba zombuso wezulu nithi abantu abaphenduke ingoba uKristu washo njalo encwadini kaMathewu 10 ukuthi phumani ke manje ningaphathi lutho ningaphathi imphako nihambe nishumele izindaba ezinhle, izindaba zombuso wezulu nithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, exactly as uJohane wenza. Wethi abantu abaphenduke babhadiswe ngoba umbuso wezulu ususondele. Ebese uNicodemus encwadini kaJohane 3 abuze the very same thing ukuthi mina ngenze njani ukuze ngibone umbuso wezulu. Abese uthi uJesu kumele uzalwe kabusha. Athi ngabuyela kanjani esifini sikamama? Wathi cha, kuzomela ukuthi uzalwe kabusha ngamanzi nangomoya. So uzalwa kanjani ngamanzi? Ngokuthi uyobhabhadiswa njengoba uJohane wayenza. Bese uzalwa kanjani ngomoya? Ngokuthi wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, uvume izono zakho, uhlenje, uhlambulule, uzihlambulule njalo in your spirit. Ebese njalo uxhumana nezwe lakamoya, messages from heaven. Bese kuyila uzogcina khona intando kaNkulunkulu, wenza ukuthandeka enkosini, uphelelise icebo laNkulunkulu. So injalo indaba. Bisase kumbongela uNkulunkulu ukuthi asimbonge konke asenzela wona. Asimesabe yona into ayifuna kithi, ufuna simsabe, ufuna simhloniphe. Akho umuntu ongazi ukuthi ukuhlonipha into enjani. Noma sibone ukuthi inhlonipho ayisekho njengamanje, but deep down siyazi. Uyabona nawe uma wenza into ukuthi yazi ngimhlonipha ngakumana namhlanje. Uthe umanga angibombekele rice ngangalibeka. Uthe umana angimomlandela imali estokfela endaweni ukuthi ngangakwenza. You know, uyakwazi. Uyazi ukuthi lento yenzile ayikho right kangakanani. You know ukuthi umzali ethi uyakuthuma wazinikina, uyazi ukuthi kurong kangakanani lokho. You know ukuthi kuthe kwenza ukuthi nokuthi wenza ngendlela othanda, wazi kahle deep within. So ukuhlonipha kuthobeka, kukulalela, ukwenza lokho uyalizwe ngakho. Kodwa isekho inhlonipho njengamanje. That is why izinsuku zincipha kangaka. That is why abantu abaningi bengasakafiki ko 50 years. That is why abantu abaningi bangasafiki ko 100 years. That is why sekufa izingane ezino 20 njengamanje. Afa umntwana ena 12 because waqala ukuthuka inhlamba vele na 3 years. So inhlonipho ngokushodwa kwayo, ngokuncipha kwayo, ncipha isikhathi, ncipha ithuba, uncipha abantu buyafiwa kusihloko ezintuthwane. So uNkulunkulu kumele simesabe, simthande ngezinhliziyo zethu zonke. I know it's ngayo into ebukeka elikhuni noma engelula ukuthi ngingamthanda kanjani uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke. Yazi ngobani? Ngoba usujwayele ukuthanda, usujwayele inhliziyo yakho ukuyibeka entweni, usujwayele ukuthanda ngayo imali, usujwayele ukuthanda ngayo intombi yakho,
Usujwayele ukuthanda ngayo umyeni wakho, usujwayele ukuthanda ngayo ingane yakho, usujwayele ukuthanda ngayo izinto ezibonakalayo eziphathekayo, lezi eziphelayo, lezi ezidlulayo. Usujwayele ukuthanda inhliziyo yakho, uthanda ini? Junk. Ungave ngithanda into ukuthi yo mina ngafa bale zonke lezi zinto lezi. Usujwayele ukuthanda izinto ezingekho right ngenhliziyo yakho yonke. That is why ungesakwazi ukuthi uqale emaphansi uyisuse bese uyibeka kwenye indawo. But uJeremiah 17 ubeka into enzima kakhulu ukuthi inhliziyo umkhohlisi, ingumdukisi, ingumlahlekisi, ubani ungayazi. Who doesn't know it? Iyalahlekisa inhliziyo, iyakhohlisana inhliziyo. I promise you. Ingakhohlisa ikutshela ukuthi oh yazi lo uyakuthanda, yazi mbekezelele nani. Ubani? Ethanda bani? Really? Seriously? God izenzo? Yazi, I just wish ngelinye ilanga singafuna ukutesta. Sizame a form of an experiment. Try it. Kwasho nje lo mholo wamathi. Lizame just once. Try ukuthi uapply izwi. Ubone ukuthi uzokwenzakalana empilweni yakho. Uzame ukuthi mathi uNkulunkulu ungebe ngempela ubone uzokwenzakalana empilweni yakho. Uzame ukuthi uNkulunkulu mathi phila ungcwele, uhlezi uvuma izono zakho each and every day, ugcina inyalelo eshumi. Kuzame, just try it. Ngiyakuthembisa. Uzofila uthando kaNkulunkulu, uzowazi ukuthi ayibo. Yazi inhliziyo yami ngiyibeke endaweni wrong sonke lesikhathi. Yazi inhliziyo yami ngiyibeke endaweni engekho right sonke lesikhathi. Yazi kahle kahle ifanele ukuba lapha. Yazi kahle kahle ifanele ngaleyo ndlela uzokwazi futhi uzoqonda la kumele ukhona uhlezi uphokophele khona, la kumele futhi uhlezi ukulangazelela, lokho kumele uhlezi uqhikekele, ukuphikelele, uhlezi ukwenza. Ase simthande imphefumulo yethu yaNkulunkulu, ngoba umphefumulo wakho usengcupheni yokubhubha, ngoba umphefumulo wakho usengcupheni yokulahlwa. Mungekho uNkulunkulu umphefumulo wakho angazi, ngoba iwona ongaphakathi lakho, iwona influencer iwill yakho ukuthi ngifuna ukwenza ukuthi, ngifuna ukuwasha, ngifuna ukupheka, ngifuna uklina. Iwona influencer ingqondo yakho ukuthi yazi ngicabanga ukuthi leli business lami ngingalungisa kanje nakanje. Iwona influencer ama emotions wakho ukuthi ngizizwa ngingedwa, ngizizwa ngidangele, ngizizwa ngikhathele, ngizizwa these three things: emotions, will and mind. So if ingqondo yakho ithumbekile, there's parts of your soul should uthumbekile. If ama emotions wakho engekho right, there is part of your soul. If iwill yakho wenza into ongayithandi, mhlasimbe uphuza ungasathandi, mhlasimbe ubhema ungasathandi, it's not up to your will, akuyona into oyithandayo, awuyenzanga ngokuthanda kwakho, awuyilangazelanga wena, awuyihambelanga ngokwenza kwakho, then umphefumulo wakho usukuthumbiwe somehow ngandlela thizeni. Kuningi bantu baNkulunkulu esingakhuluma, kuningi ngoNkulunkulu, kuningi ahlezi sikhansela ngakho, kuningi ahlezi efisa sikwazi sikuqonde, kuningi ahlezi efisa sikwenze, kuningi ahlezi efisa sikulangazelele, kuningi ahlezi kuningi kakhulu. Kodwa ngoNkulunkulu sithandayo, ngoba usasabela ithuba, ngoba usasabele ukuphila, ngoba usasithandile, usasibekele singakwenza konke ngaye. Wasiqinisa isho njalo incwadi yaseFilipensi chapter 4 verse 13. So ngifisa sikhulume ngento ejule kakhulu namhlanje. Ngifisa sikhulume ngesihloko esithi abantu boniswa ukuthi bayancengwa. Abantu boniswa ukuthi bayancengwa. Yazi ukuthi when we look deep concepts of impilo, the only way, noma indlela simple, okay, noma ngithi kanjena, indlela ekuyiyona yona kuphela yokwenza ukuthi umuntu enze into, it is by umcommand. Bokathi umholo wami, if ungicela mina ukuthi angenze into, usuke unginikeza igunya lokuthi ngithi yebo noma cha. Usuke ungibeka kwiposition ukuthi nginganqaba, ngingavuma. But if ungicommanda uthi sibani, what is it?
Moses Banibona ngicela uwashe izitsha uyamncenga lowo muntu. Engathi angifuni. Noma ngiyazi akukhiphe ngentebe zakhe. But ngaphakathi la kuzosho ukuthi angifuni. Ungingize ngiyenze lo nto. Cela ungenzele ukuthi lo unokuncenga phakathi. Phinde futhi hawu ngiyacela. Phinde hawu ngiyacela. Usuyancenga ngithi. Ila khona into engenze khona ngempela. But if uzoyikhomanda manje into ngaleyo ndlela uyayitshela ukuthi akube njalo. Uyayitshela ukuthi akwenze ngaleyo ndlela. That is why even when it comes to amademoni, if umuntu ezokhuleka ethi Nkosi yami idemoni, Nkosi yami lokuhleba ngiyacela Nkosi ukuthi ungilwele. Cha! You need to pray hard, ulikhwaze, ulitshela ukuthi ngithe suka kimi. Demon lokuhleba suka kimi. Moya ongcolile suka kimi. Ulithethise, command it ukuthi lisuke. Uyalitshela awulincengi. Uyalitshela. Yazi I remember nje kwinkolo yakudala ukuthi kongancengwa. Kwakushiwo manje ukuthi kuyazila ukudla. Akulo kuthiwa siyacela bandla Nkosi yami ongakwazi ukuzila. That is why abantu bengasafuni ukuzila kangaka because bayancengwa. Kudala kwakutshelwa manje ukuthi kuyahanjwa kusasa kuyiwe emanzini ngo4 ekseni. Wonke umuntu kumele abe la abe ready ukuthi unobuthongo wena kunzima ukuthi unani wawungancengwa kuthiwa obani abazokwazi ukuvuka abangena amathambo. That is why abantu manje bewa kangaka because sebeyancengwa. Bawutshela manje kuthiwa lalela wena kade ubhizi uphinga lapha. Uphingela umyeni wakho uphingela unkosikazi wakho wenza zonke izinto ezinengekayo. Bawutshelwa live ungancengwa. That is why inkolo eqinile. That is why umoya kaNkulunkulu ukhona. That is why ayenzeka intando kaNkulunkulu. Even emiyalelo eyishumi bantu bakaNkulunkulu igama lesingisi lithi imiyalelo eyishumi. Commandments. Command. Bathu station commander emajele. Uyacommand izibosho ukuthi akube nje, akube nje, akube nje. Akazincenge. And abekho abantu abangancengwa kuhlo kwezibosho. Abekho abantu abakhahlelwa kuhlo kwezibosho. Abekho abantu abenza why? Because it's a command. Into ekumele ukuthi uyenze vele. I'm not saying ukuthi inkolo kumele ikhahlele ikwenzise ngenkani whatsoever. No. Ningangizwa kabi. uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. Futhi uyabathanda ngendlela ukuthi ubathandisa kwabantwana. But to tell you something, when it comes to ukugcina imiyalelo yakhe, it must be something a command. When it comes to ukuthi ungebi, commandeka ukuthi ungebi because ulanda umoya thizeni if ungacommandeka ukuthi uyenze lonto. Makuthi ungabulali, commandeka, tsheleka, ungabulali ngempela. Because if you do such, uphula umphefumulo, then uzoba isiqhila sesitha. Because yonke into ehlangene nesono represent uSatan. Satan represent all sins. Isho njalo imiyalelo yakhe ewu9. Ngoba uNkulunkulu unewu10, Satan unewu9. So urepresenta yonke inhlobo, lonke uhlobo lwesono olukhona lapha emhlabeni. So if uNkulunkulu ethi kwenza ukuthi, ethi ungakwenza ukuthi, it is a command. Yazazasha amaSatanisi athi chashe mamakholwa ayadlala. Lapha emkhathini bayakhomanda bayatshela ukuthi lalela hambe yomenza angazili loya 21 days afuna ukuzila. Makawuqaqe within 17 days. Bayakhomanda bese yahlala acabanga ukuthi ngamenza kanjani. Mehlulekile ashawe. Because bekhomanda ukuthi enze something. Ngasemakhaya kokuba njalo kahle kahle. Kudala. Wow. Lafela ihle kakhulu. Kwakuba njalo ukhomanda umntwana ukuthi gijima uye esitolo ngizophimisela amathe manje. Mewabuya amathe somile ashawa umntwana. Why? Because bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi ukuthi inkemba kaNkulunkulu is more heavier. Inkulu kakhulu. That is why incwadi yezaga ethi umntwana mangabe umshaya awumbulali kepha uyamphilisa umkhulula ekufeni. Ngoba if eqhubeka ehamba ngaleso sono isitha sizombulala afa ukufa nokufa inguna phakade. So mawuthi mntanami usuyajola wena manje umncane kanje uzomitha uqala umshaye ukhulula yena. Ngoba mayafela lapha emjolweni oyisono aba enza ucansi ngaphandle komshado isitha sombulalela khona lapho bese kwenzakalani ngaye? Bese yaphila yini? Cha, bese yafa.
So bantu baNkulunkulu into emele siyazi ukuthi the reason why abantu bona kangaka namhlanje kule ikhathi okugcina ngwabancengwa ngwabatshelwa kahle Nkosi yami bazalwane siyacela abangakwazi nje ukuthi sihambe simkhule everything mele khobandi bantu baNkulunkulu mele ibe senziwe wonke umuntu azi wonke umuntu ukuthi responsible for yonke into, especially when it comes to izingane. Kumele ingane mayisakhula sibenza kanjani esikoleni? Ingane mayisakhula ifunda zonke ifunda ngithi ifunda inqwabi ifunda zo9 ifunda English, isiZulu, iMaths, EMS, technology bani, economics bani. But if isikhulile isifika kwa grade 10 kwa standard 8 isihluzile la ikhanda la ila isi understand ukuthi all right mina ngikude kuyibala kube siyazikhethela ukuthi okay ngithi accounting, mina ngikude kwi science okay ngithi kwa physics, okay mina ngikude kwi history bese siyazikhethela ukuthi ngiya kwa general kwa commerce kwabani konke ukuhlukana ama streams, because siyahluzekile siya understand siyaqonda isizokwazi ukwenza ngawo konke uyalezwa ngakho. So wena osa ngumntwana uhlalela ukwenza konke, uhlalela ukuthi makuthiwa kuyaziluzile, makufunda iBhayibheli ulifunde, makuthiwa entabeni wentabeni uhlalela ukwenza konke. Mase usukhulile ke enkosini usuzokwazi ukuthi okay mina ngumprofeti usitike lapho, mina ngumvangeli usitike lapho, mina kanjalo ngokuhlukana kwama departments. But kumele sikwazi siqonde ukuthi sihlalela ukwenza konke. So ungathi ebandleni hayi kunomsebenzi walabaya, wena yini umsebenzi wakho? Uzofudumeza isihlalo, uzoshisisa nje kancane ulibele ushona lena le uhlalela indaba ukuthi ngilo 50 years ngileli bandla. Yes wazi bonke abafundisi ngokuphuma kwabo ukuthi wangena lo waphuma lo wangena lo waphuma lo wakhisho ukuthi wantshontsha imali, lo wakhisho ukuthi wadlungula, lo wakhisho ukuthi wayesigebengu, lo wakhisho ukuthi wenza ukuthi, lo wakhisho. Uyazazi zonke lezi ndaba. Yes uyifile. But wena uyazincenga. So nempela iqiniso ukuthi into ephathwa noma ephethwe kahle ayikhuli futhi konke okulula noma okwenzeka kalula ugcina kunomthelela omubi kusasa. Fana nasekhaya yabona lengane lehlezi incengwa, khona lezi ngane incengwayo uziyilandela ingane na 2 years uyifundzele eminyango, uyifunze ibe busy nefoni, uyifunze ibe busy ufuna ukugibela ehlahleni uyibusy ayincenga. Kanti kumele uyitshele ukuthi hlala la siyadla njengamanje idle iziqede. But if uzolubila incenga izongayazi into right nerong, izongazi ukuthi ngiyona mangenza kanje. Uyayincenga ukuthi ayizi izogeza, ngeke iziyazi because awuyicommand. Ngelinye ilanga izothi ayi angifuni ukugeza namhlanje ngoba ujwayele ukuyincenga, incenga ingancengeki. Uyazi ngithi ukuthi umuntu uyenze umncenge for isikhathi eside kodwa angancengeki. Kufana noma uzoshela umuntu esifazane uwusilisa uyomuncenga iminyaka omuncenge kwale kona ukuthi ayi uyaphetha ukuthi cha angikufuni. That is why kudala babevele nje athi angazi uyangifaka noma uyangikhipha, uma wakhuluma nje usuvumile sebeyakuthwala usuya kulowo muzi suyoba umakoti. So lengane le elibele incenga uyayicenga ukuthi ayize izodla, ngeke yazi ukuthi kubaleka kangakanani, ngeke yazi ukuthi lento le kahle usizo kangakanani kumina. So abazalwane the reason why benga understand ukuthi kusizo kangakanani ukuzila ngoba bayancenga kuthiwa kwenze mawuthanda ungathanda ungakwenzi. The reason why bengaqondi ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi bahambe bozihlambulula emanzini, it is because bayancenga. Yazi kubaleka kangakanani uhlambulula emanzini bantu baNkulunkulu, amanzi asemfuleni, amanzi emvula, amanzi acwebile ahlambulule ingaphandle lakho nengaphakathi lakho, ku-cleanse spiritually bese ukwazi ukwembuleleka emaphushweni, wazi ukwembuleleka kuzibonakaliso, wazi ukwembuleleka ezindakamoya, wazi ukuthi uhlale ungcwele ngaso sonke isikhathi. But because bayancenga abantu ukuthi bangayi lapha lezo behleli bengcolile ngaso sonke isikhathi, athi umuntu ngihlaselwa amaphupho amabi mfundisi kodwa futhi angwakhumbuli, kuzosizwa kanjani? Ngumfundisi mina kuthatha athi awuthi ugeza nje manje 7 days kancane
uzowakhumbula, uzokwazi ukuthi ubunini, uzokwazi ukuthi kwenzakaleni. Bese kukhulekela phezu kwayo yonke leyo nto leyo. Because amaphupho can represent izinto eziningi ezahlukahlukene futhi. But if sekwazeka ukuthi okay, sidila nokuthi umthetho wethu, sizoqonda ukuthi okay, kumele sigadle ngale ndlela, kumele senze lokhu, kumele singithi lokhu. So le ngane ithatha advantage ukuthi vele iyancengwa. Futhi lokho ekumele inike kona into vele I understand ukuthi idinga kangakanani. So kuyenza ihlezi inentuba ukuthi noma yenza isinoma kanjani, ngisho noma manje ngingathi ngidakela kancane wethu ngoba vele uzomncenga. Ngisho ngathi ngiyenza ukuthi vele uzomncenga. Ngisho ngathi ngithi vele uzomncenga. Ithi yadlala lapha eminyango, kanti izoshelela iwele weni. Ithi yenza ukuthi ithi babhizi nefoni. So kuningi bantu kaNkulunkulu, kuningi. We are always at risk. Sihle sengozini ngezinto eziningi, actually ngayo yonke into lapha emhlabeni. So ihlezi yazi ukuthi vele mina ngiyacatshangelwa, futhi ngiyathandwa, lokho kwenza ingakhuli. That is why uthola ubaba abadala no 50 years usahlala noma wakhe endlini, ngoba uma wakhe namanje usamthengile anda, uma wakhe namanje usamcabangela, uma wakhe namanje usamondla, akafuni ukuyidedela ingane, ayifundisa ukuthi kumele uyimele manje. Iyazi ukuthi ngivele uma uyangicabangela, vele uma uyangenzela, vele uma uyangiwashela, vele uma uyangena endlini yama clean noma ngangenisa intombi, vele uma noma ngingazala ingane, uma uzoyinakekela yena izingane zami, uma uyabathanda vele abazukulu bakhe. Into esiwe kakhulu iyacatshangela, iyancengwa. Ayibazi ubunzima. Nalezi ingane zama teenage, fika izala ingane bese izoyibeka la kugogo, ibuyele esikoleni, iphinde ibuye ulandeni futhi, because ibonile ukuthi oh kanti kulula, kumnandi, kunje. So bantu baNkulunkulu, kwenza abantu bangakhula engqondweni, ukungabatsheli into ekuyiyona yona. So ekuqondeni ubumqoka balokhu ebizelwa kona noma ingabizwa kaningi kangakanani, inkinga ukuthi iyancengwa. So fana noma umuntu uzomcela ukuthize, athi qala uncinge, qala uncinge, mhlawumbe ucela intombi yakho ubuso eva, athi ngincinge. Umeke waqala nje just once wamncenga, azi ukuthi usiyomncinga impilo yakho yonke, azi ukuthi usiyokwenza lokho impilo yakho yonke, because usutshengisile ukuthi oh kanti inentuba thizeni. So uzofuna umncenge njalo khona ezokunika qala kise le nale, ngoba ifuna ukuncenga kuqala. Njengamanje siphila abantu baNkulunkulu kwisizukulwane esibuthakathaka kakhulu, esicabanga ukuthi yonke into kumele ize kalula kubona. This generation ekhona njengamanje, they think ukuthi everything come easy. Bacabanga ukuthi yonke into kumele ize nge-tray, yonke into kumele ize kalula. I deserve this no matter what. That is why abantu abaningi sibathola bekwazi ukuthwala kangaka. It is because abasakujwayele ukubona impilo enzima, baze bayikhethe elula ngenkani. Abasakujwayele ukusafarisha, abasajwayele ukusebenza, abasajwayele, all they know ukuthi mina mangikhulile nje ekhaya vele umuzi wasekhaya muhle, mina ngivukela ukuthi ngibe busy no TikTok no Instagram, ngivukela ukuthi ngiswenke, ngishuthe, ngiposte, vele isisebenzi siyakupheka, senza konke. Mase kuthiwa qala phansi impilo yasemakhaya, ngavela bona ukuthi ayikho lento. Let's say for example nje umntwana okhule nalabo bazali, abazali bakhe be-rich, be-right, benayo yonke into, bashona abazali. Oh, unfortunately in most cases abazali mabehamba bahamba nazo into zabo. So bahambe nazo into zabo, kuphoqela ukuthi ihlale nobani, nogogo emakhaya. Gogo uhlala ku-round about 2. Ugogo ke kuyathezwa, ugogo ke emfuleni, athi nini nje ngikwazi impilo nje. Uma kanti wenza kanjani ukuthi abe rich, bese etholile iqiniso, bese naye ubuyelela khona lapho, because they're so used to nice life, so used to easy life.
so used to fast life engekho right, elahlekisayo, eyinkinga. So these people, indlela ababuthakathaka ngayo, aba-working ngayo strengthfully, aba-working ngayo mindfully, aba-working ngayo in understanding and thinking ngezinto eziningi, bafuna yonke into yenzeke ngendlela yabo. Uma ngenzeki kanjalo bazoduba. So siphila nabantu ikakhulukazi uma sekuza kaNkulunkulu. Nayo indaba iyona phela indaba ehlezi ihlanganisile, ngoba indaba ingumphefumulo wakho, indaba ingawe uqobo, indaba ingokuthi siyapi kusasa mina nawe. Because ngifisa sibuyiselane ithemba ukuthi noma kuncengwana noma kwenziwa ini izinto ezihlukahlukene lapha emhlabeni, lisakhona ithemba musaphila, lisakhona ithuba musaphefumula, kusakhona ukuphulukiswa kwabamkhethayo namhlanje beyimisela ngokumthanda nokwenza intando yakhe. So when it comes to uNkulunkulu, bafuna kwehlele ngaso sonke isikhathi. Many people have that kind of belief ukuthi ngoba uNkulunkulu kumele ekwenze lokho, ngoba uNkulunkulu kumele akuphilise, kumele akondle, kumele uthole umbuso wezulu. Wena yiphi indima oyidlalayo as umntwana? Yiphi indima oyidlalayo? Yazi hlezi ngibabaza indlela uNkulunkulu asithanda ngayo lapha emhlabeni. Kukuningi singakwenzi esihlalela ukuthi sikwenze, kodwa kukuningi esingakwenzi esifanelekile ukuthi sigcine, kodwa but uNkulunkulu ezakhe izidingo usazigcina, ezakhe izithembiso usazifeza. uNkulunkulu mkhulu, bantu kaNkulunkulu, uthandekile, uyesabeka. So sonke siyazi ukuthi lapha emhlabeni konke okuhle kuyasetshenzelwa. Ngithi ukhipha zonke izikhwepha zakho, ukhiphe konke ngokwakho uma ufuna into enhle. If abantu bekwazi ukhipha zonke izikhwepha zabo, athi umuntu okay nginikezwe i-period of 3 months, i-probation, lo msebenzi ekade ngangiwufuna, ekade ngangu-applyela, ekade ngangiwudinga, akhiphe zonke izikhwepha zakhe umuntu, akhiphe konke anakho, enzela ukuthi lo msebenzi lo bakwazi ukuthi bamqashe abe permanent. That is the same way akumele ukhiphe zonke izikhwepha zakho lo mphefumulo wakho. Wenzana noma yini, uthi uma ufika uqala ungumata wazo zonke izisebenzi, wabo bonke abaphathi, wabo bonke, ngisho kuthiwa ke yena umphathi, ngisho kuthiwa yini, ubomata uvuma zonke ngoba usancengile. So usebenza ngamandla akho onke, ukhiphe zonke izikhwepha zakho, usebenzise konke onakho, lonke ikhono lakho nekade ungenalo. Kuyaziwa kini ukuthi wena nje unenhliziyo encane, kodwa la ubekezelela kwasani. Kuyaziwa kini ukuthi nje wena umenzela umuntu into, kodwa la bahambisela amatenga one ngawane, because uyalangazelela. So ukhipha konke lapha emhlabeni, kumele ukhiphe konke, usebenzele ukuze uthole konke okufunayo. Kepha mase kuza ngaNkulunkulu, abantu abafuna ukusebenza ngawo konke abanakho. I've seen and realized ukuthi people just want to work ngesikhathi abasithandayo kuphela, ngalolo suku abathanda kuphela, ngaleyo phela. Abathanda ukuthatha besebenzise zonke izikhwepha zabo, bakusebenzise konke okukhona, all the type of internet ekhona, use it for God. All the type of indlela okhuluma ngayo, use it for God. All the type of amandla now, use it for uNkulunkulu. Abasafuni indebe zabo, bancamela ukukhuluma ukuhleba inkohliso. Abasafuni ngamehlo abo, bancamela ukubuka yonke into engekho right. Abasafuni indlebe zabo, bancamela abasafuni ngezandla zabo nangenyawo zabo. Uthi ngiyashisa kanje, ngiyovangela ingene namhlanje, ngeke kuyanetha namhlanje ke ngisikwazi. So uma ngisho kanjalo bantu baNkulunkulu, ngisho izinto ezifana nesikhathi sakho, use all your time, because usibusiswe uNkulunkulu and singaphela noma yini. I'm talking about inhliziyo yakho yonke, nomphefumulo wakho wonke. That is why abantu imphefumulo yabo ithunjwa kangaka, because imphefumulo yabo bayibekile kuJehova.
but iyazulazula nje ithatha noma mbani ithatha noma iphi moya ithatha ngaleyo week if ikhanda ithatha noma iphi moya ithatha ngaleyo makeup ithatha noma iphi moya ithatha ngaleyo rouge ithatha noma iphi moya ifaka ngaleyo gold teeth ngaleyo macici ngaleyo cwebe ngayo yonke into ihlangene nemimoya. So lezi zinto lezi umphefumulo wakhe inhliziyo yakho nokonke ikona ukurepresenta wena okuyizinto ezingathengwanga imali and wena uzikhethela ukuthi uzisebenzisa kanjani because izona ezivela kuwe ngqo izona qobo lwakho ngqo nathi imali uzoyilanda lapha uthi angiyonikela ngayo ngilanda ngiyonikela ngayo you know. It's about you. Fana umuntu wesilisa emezoqhamuka shele wena uthi hayi ngizokushelela loyana uyothatha loyo mnika yena akafuni loya ufuna wena. uNkulunkulu akafuni mali yakho ufuna wena. Akafuni lutho eliphathekayo ufuna uqobolo wakho. Uzothola usungaphakathi usutholelene naye unahlangana ukuthi yini kosungayenza ususebukhoneni baNkulunkulu ususemseni wenkosi. Yiphi impilo semelo iphile yini esungayigcina yini omele iqekele yini omele you know funeka la wena ngoba umphefumulo wakho kahle kahle osengcupheni ukuthi uzothola ukuphila okuphakade noma ukufa okuphakade. And then ithuna ilona ezoqeda isikhathi ilona ezoqeda ithuba for umphefumulo wakho ukuthi uthole ukudizekayo. Njengamanje into enkinga kakhulu ukuthi inkolo esikhona njengamanje sekuyinkolo kaBanana. Mangithi inkolo kaBanana ngisho ukuthi konke sekuhlangana noNkulunkulu sekwabo sweet wodwa nje. Sekulula nje sekumnandi. Sekuyimkamazenzele emabandleni. Othanda ukuhloba ngezinto zezwe afike nama nezinto zakhe afike yabo nebhluke sekukamazenzele. Othanda ukuthi othanda ukuphuza njengezwe usiyayiphuzela abuye ezinkonzweni. Ngithanda ukuthi adiphinga yesterday abuye ezinkonzweni angazivumi futhi esono sakhe. Omunye mhlawumbe eze ne love bites ela noma ela ame futhi phambili ashumayele. Uthi hayi siya understand phela Nkosi yami unengoduso ushadile nani before azothala izindaba ezinkulu zaNkulunkulu aqale azingcolise ngayizolo. Kodwa ke mhlasimpe sambolelwa ngendlela engafani. Kodwa ke ngokwazi kwami mawuzothola indaba zikaNkulunkulu kufanele ukuthi uhlambuluke ngokuphelele. Khona umoya kaNkulunkulu uzokwazi ukuhlala kuwe ngoba uhlala endaweni engcolile. Never, not today, not tomorrow, naphakade. So sekwaba usweet wodwa nje usuwenza isinoma kanjani uthanda ukwenza njengezwe wenza njengalo usuzenzela ukuthandayo nangokubona kwakho egameni lokuthi uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. You know that phrase esenjiswa amahidden selithathe lafaka ebandleni and sesenjiswa manje abazalwane iqobo kuthi hawu uNkulunkulu usithanda kabi uNkulunkulu bathanda bonke abantu uNkulunkulu this uNkulunkulu that, which is not true. Akusilona iqiniso akazi kwabelona futhi akusoze kwabelona. Masingazikhohlisi abantu baNkulunkulu. Yabo the more slow and slow kungena izimfundiso zangaphandle imfundiso zangaphandle libe lezingena zijova kancane kancane enkonzweni. Zingena ngalamazwi akhulumayo. Abazalwane ke bahlezi beke isikhathi esiningi bona beduduza ngalizwi kaNkulunkulu. Bethi bese izinto ngaphandle bese bazofuna iscripture esizomatcha ncamashi with that word bese bezohamba kahle kamnandi enkani kwenzabo. Sinjalo ke thina abantu. Sinjalo sisaphila ukufuna ukumtshela uNkulunkulu ukuthi lalela. Senza kanje. Lalela. Sokukhonza kanje. Lalela. Sokukhonza sigqoke kanje. Lalela uNkulunkulu utheni?
sesingahlobo ngengaphandle. Hayibo, wena uNkulunkulu nje uthe ingaphandle lomuntu alisho lutho, ingaphathi lakhe imali clean. Uthe umuntu ukumngcoliswa ngaphandle okungcolisayo okuphumayo okungena emlomeni angcolisi. Bese bayidla kanjalo ingulube. Kuningi abantu abazithethela ngakho mase befuna ukugijima bangene ngqaba shi ezinkanukweni zabo. That is why ngithi inkolo sekwaba inkolo yobanana. Kepha umbuzo kumele sibuze wona abantu baNkulunkulu ukuthi ngabe uJehova yini osiyalezile ukuba masiphile ngalolu hlobo? Sihambe ngalendlela, senze njengoba senza na? Sikhomanda uNkulunkulu nempela akusiwona amampunge ukuthi uyayithanda indalo yakhe. Yes, uNkulunkulu usithanda ngenhliziyo yakhe yonke, usithanda ngomphefumulo wakhe wonke, usithanda ngamandla akhe, usithanda ngayo yonke into because uNkulunkulu uhlalele thina. But le ndalo yakhe yithina, masingalaleli siyaqhelana naye. Ikhona yini ingane engalaleli iqhubeka ihlala nomzali wayo ithi ma ngifuni ihlale la? Ithi ngangingekho ebusheni bakho, athi umzali ngangingekho ebusheni bakho uqhubeka ihlala naye la? Never. Ithi khuluma yonke lawo manyala isuke iyophuma ngesango. Ithi niki ningafuni isuke icabanga ukucasha. Ithi isuke icabanga ukwenza ongekho right okubi. So ngale nkathi ngamlalela uNkulunkulu simelana naye, siyaqhelana naye. And sisukela thina kancane. Unganakile ukuthi usukile uNkulunkulu. Libethi ngisabamba iscript. Ngisabamba ukuthi but ususukile uNkulunkulu. Ngoba ukukholwa kuyisenzo, ukukholwa kungulalela, ukukholwa kukuthobeka, ukukholwa kungikwenza intando kaNkulunkulu. Yes, kuyisiqinisekiso sezinto ezithenjwayo nezinto ezingabonani. Ngisho njalo nje uPaul encwadini yamaHebheru, Hebrews chapter 11. It is isiqinisekiso sezinto ezingabonayo. But kungwaneliseka futhi at the end of the day. Waneliseka ukuthi naloku kuncinyane kangakanani enginakho. Uyangithanda uBaba. Ngithanda uJehova. Ngithanda umsindisi. Bese yamlalela umthobela. So ngale nkathi siqhela uNkulunkulu kuBaba wethu, kwenzakalani in the meantime? You become a slave of isitha. Uba isiqhila sesitha, ungaboni, unganakile. Yeka kudala abantu baNkulunkulu yazi enkolweni kungumthetho futhi uqinile ukuthi umuntu akangena endlini kaNkulunkulu namacici. Yazi ukuthi awukhwaza lapha. Yazi ukuthi awuthi ufaka opelepele ngisho ungafaka iduku lakho usubophile kongavela ngisho wawuqaqwa ngesikhali. Shawuthelwe ngamanzi uvuthiswe ngumlilo kususwe idemoni. Ungangeni nento ebandleni. Pelepele engangeni. Ngalikathi kusanamba abandla ngampela. Ibhlukwe awuma. Ngalikathi kusanamba abandla iqiniso. Futhi ungangeni maseqalile ukwakhuleka. Ngoba sekujulwe sekunquzwa. Osala lapho ngaphandle mawulethe ulete. Ukuzila ukudla kokuba ukwawo wonke umuntu. Ukuye emanzini command kuyayiwa kuyenziwa. Ukuye entabeni kwawo wonke umuntu. Uthanda wezizwa uthi uyavuma kuvuma cha everyone. Kodwa manje sekwavumelela konke. Ngena nakho bathi khola kusenhlizweni. Ngena nakho lungile uzoguqula uNkulunkulu. Uguquka nini? Idle beyifaka lento unyaka wonke. The problem is abantu baNkulunkulu. Yabo nje lekuncenga emabandleni. Nje encenga abantu bele bencenga kanje bencenga kancane. Hello, ngale kwethuna amadimoni awakuncengi. Amadimoni ngeke akuncenge. Athi ayibokhumbula amacici ethu. Azogubula ngobush. Ekhipha lele cici layo ngoba sifuna into yangendluzula ejabulela ukuthi nawe uyakwalasha nathi nawe uzobhubha kanye nathi so abancengani. That is why ngithi abantu boniswa ukuthi bayancengwa. Yabo kubantu abantu abancengwa lapha emhlabeni ngababoni. Ubekazi ukuthi umuntu oyiselo uyashawa ngabakoni. Bathi manje amasela selithi noma lebile
Ndiko kanjalo. Athi umama ingane itshontshe u2 rand ayibuki ahleke ukuthi ingane iyamtshontshela u2 rand uyabuka. Ngoba nakho isana 3 years. Ngoba nakho isana 5 years. Athi ngikubonile nje wenza ukuthi ngathi we agcine kanjalo. Akayitshela ukuthi i-wrong lento. Akayitshela ukuthi ayikho right lento. Athi ngibonile nje ukuthi ebusuku ave ngalalanga ubebhizi nefoni ubusuku bonke. Akayitshela ukuthi i-wrong lento. Akayitshela ukuthi ayikho right lento. Izothi masifa ingane ifele kulesi sona ibe siqhila sayo because uNkulunkulu bethanda ukuthi siyazi yonke intando yakhe sigcine yonke siyenze. Khona sophepha sizosinda ezintweni eziningi ezingenzeka kusasa. Because umzali mangabe kuyala namhlanje ekuyala ethi mntana msiphathe kahle ukuyalela ukuthi kube usizo kuwena tomorrow. Mithi ziphathe kahle namhlanje aziphathe kahle manje ukuyalela ukuthi kube usizo kuwena masisengasekho. Uyalelwa ikusasa lakho. Ufundiselwa ikusasa lakho. So if uJehova siyaleza ngawo konke singayaleki ngale kwethuna. Bantu baNkulunkulu impilo ayipheleli lana. Lana it's just a period of isikhashana nje usenyameni. Kunesikhathi esingapheliyo ngale kwethuna osazosiphila eside. Cause umphefumulo awufi phela uyaphutshisa. So lempilo esikhashana ekhona lapha emhlabeni noma emfishane ekhona nje manje. Impilo ukuthi uzilungise, impilo ukuthi uzakhele indlela ngale kwethuna. Impilo ukuthi waza noJesu nje inkosi yomzimba sikhonza ukuphila ingona phakade. So the message mina uNkulunkulu angithumela abantu baNkulunkulu ukuthi ngicela abantu ukuthi iphendukana ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, ungene emanzini ucwile emfuleni iJordan. So this uzokwazi ukubona noJesu Kristu. So this uzokwazi ukuphila ingona phakade. Ngoba uJesu mengafika ungabhabhadisiwe uzosala. Iculo lethi mangabikho osalayo hlabangcwele beyobizwa. Simhla inkosi ihambayo mangabikho osalayo. Cabanga usala. Sihamba inkosi. Kuzoba mnandi. Kuzoba buhlungu kakhulu futhi. So kusayithuba mosaphila. Ungayincengi, ungazincengi but wakhulu ungayinika ama excuse. Yabo manje because alright, asilungise ndaba. Abafundisi bona ake sithi bona abayinkinga, ibona abancenganayo naye emabandleni. Ibona abayinkinga, ibona abangenzi kahle ne ezindaweni zonke. Wena ke self uwenzani? Nawe uyayincenga, usuluzwilisa ukuthi litheni? Usuwazi ukuthi kumele uphile empilweni? Usuwazi ukuthi kumele wenze njani? Uzophika ukuthi hayi vele sibukela kuyena umfundisi menze ukuthi noma engakwenzi hayi phela nathi cha. Isikhathi ukuthi uzikhandle wena qobo lwakhe. Isikhathi ukuthi uzikhandle wena self. Ungayincengi wena ngenxa ukuthi umfundisi uyaba cha. Makuthiwa kade kuzoyiwa emanzini kwangahanjwa wena waba ready. Hamba pha. Hambe wedwa. Makuthiwa kade kuzozila bakhathele ngo last minute ibambe. Ungazincengi wena because uNkulunkulu uyena obecommandile ukuthi akwenziwe leyo nto. uNkulunkulu uyena obeyalile ukuthi akwenziwe njalo. uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani. So asilungiseni kanjalo le ndaba. Ungazincengi wena. Ungayinika ama excuse wena. Awube khona sisabalele kubantu bonke ezizweni zonke but wena cha. So ebengifisa sikubuye futhi sikuqonda ukuthi abantu bebeshunyezwa sakuncengwa yazi ukuthi abayeke ukwenza izinto eziningi. Bebetshelwa kahle. Phendukani. Umbuso wezulu phendukani. Batshelwa kahle. Kepha ngale kona kwethuna. Akusinekwa abantu bakaNkulunkulu. Akudlala abantu bakaNkulunkulu. Yes singayisho kahle into thina lapha emhlabeni. Sidlulise kahle umyalezo ukuthi phendukani because uNkulunkulu izinto asibonisa zona ezenzakala kwethuna zibhlungu azikho mnandi. That is why imiyalezo engathi ngahlezi idluliswa ngaso sonke isikhathi. But if ungezo uthatha lo myalezo ulalele ugcine uwenze
uwena ozoba senkingeni kusasa, uwena ozothola ukulahlwa, uwena ozothwala usizi, uwena ozothwala ubuhlungu, uwena ozobetshatha because wenze njani uyancengwa wena. But emadimoni awancengani. If ukade uyisigqila sebhola yokukhahlela ibhola lapho ungasathandi, kade uyisigqila sotshwala, silibele sincenga sithi kuphuzo onamandla ngoba mawafela kusona leso sono awusoze nje uzoba nenkinga kusasa. Uzofela esonweni uzothola ukulahlwa. But ngenxa ukuthi usancengwa wena uqhubeka nayo lento, lamadimoni lawa ngale kwethu nazobe ngasancenga azothi phuza. Kade wawuphuza. Phuza. Wena kade wayithanda lento. Azokutshela ngqo ukuthi uphuza lento le, uyilangazelela uvukela ngisho ebusuku. Nihamba nempepenyuka nabangani bakho phuza manje. Yayibhema uthi angisafuni. Wawufunda lapha emhlabeni, wawubhema, wawubhobhe container for isikhathi eside. Uhleli lapha nabangani bakho nihleba ngabantu beshona le nale mihla namalanga, kwenze nanamhlanje, kwenze namanje. Bhema. Wena wawufeba lapha emhlabeni. Woyingcolisa ithempela kaNkulunkulu, wenza okunengekayo. Kwenze. Wohleba khuluma awuthi usabathi angisathandi, bathi kwenze manje. So abantu bonisa ukuthi bayancengwa, balele betshelwa kahle, phendukani ngombuso wezulu ususondele, phendukani. Inkinga ukuthi amadimoni ngiyaza kuncenge, inkinga ukuthi ngale kwethu ngeke uze uncengwe, inkinga ngale kwethu nekhala isicathulo saSathane, inkinga ngale kwethu nekhala isicathulo saNkulunkulu, inkinga ngale kwethu nekhala isicathulo samadimoni esokweni. Khala isicathulo khala isandla esinesiki, khala unyawo langampela. Masingancengani ngenkolo abantu baNkulunkulu. Masingancengani mawutshela ukuthi ungaligundi ikhanda, ungaligundi. Masingancengani utshela ukuthi umusukuluka leyo nto ungayiluki. Masingancengani utshela ukuthi umusukufaka leyo necklace ungayifaki. Masingancengani utshela ukuthi ungafaki leyo makeup ungayifaki. Masingancengani utshela ukuthi ungafaki leyo rouge, ungayifaki lezo inkopho, ungafaki leyo maciki, ungafaki leyo zinyo. Athi umuntu usenze njani ngoba khona akona okwakho, not everything ikhona lapha emhlabeni kumele uyithathe uyisebenzise. Uzothimele ngenze njani? Yonke into esemzini wabantu wena ungena emzini wabantu uhlezi uthatha izinto zabo. No, ezabo. Leave it to them. Wena ifuli ikholo wazana noNkulunkulu, impilo yakho impilo yempilo. uNkulunkulu uyakusiza, uyakondla ukwenzela konke. Impilo yakho incike uNkulunkulu, ayincikele kuzona zonke lezi zinto. Athi umuntu awusengalifaka nje izinyo liyakhipheka. Olwami une experience. Sekwalifaka walikhipha. Liyakhipheka, icici liyakhipheka, liyalahleka emfuleni. Mashiya uyakwazi ucela uNkulunkulu awubuyisele. Yaqaqeka ama extension. Yakugezeka irouge. Yakugezeka imakeup. Yayiyeke lento itshela ukuthi cha, ngeke ngisabuswa nguwe. Even though amanye kuzoba nzima because asebusa isikhathi eside emzimbeni. Asiyazenzela asemadala. Asomelele. Because dinga uNkulunkulu ukusiza. Because uNkulunkulu yena okwazi ukuxosha yonke into. Ngisho kusesihlala isikhathi eside kangakanani isiyazazela ukuthi sekhaya la. Uthi cha. Akusikhona. Cha, ushaya phansi kweshunquthule. So lento ifana nesimo lapho khona isigebengu sikhuzwa. Sisesebugebengeni. Lapho umzali waso ubona ukuthi ayilungane yami hlezi ngilethela 100,000 kodwa isebenzi, ingane yami drive imoto engaka imkhuza umntanami. Hayi bolo ma heist, hayi bolo shama bank, zonke lezo zinto. Ukhuzwa kahle sasebugebengeni ukuthi kuyeke lento oyenzayo izokubophisa. Lesi sigebengu sayisingayo kulo magama because into emnandi imnali isa enjoyeka. Siqhubeke nokwenza imikhuba yaso engalungile kodwa kuthi mhla sabanjwa amaphoyisa ayobe esizikhahlela kabuhlungu. Ngendaba amaphoyisa ke nje mawana indaba because uyaziwa ukuthi uyisiboshwa wena. Uyaziwa ukuthi wena vele awunto yalutho. Into yokukhalela amasongo kaSigonyela. Sisho njalo isisho sesiZulu.
ukuthi ufanele ukuvalela lapho. It's like wesilwane thizeni. Kaze sibuya nje ngezilwane abantu baNkulunkulu. If sivumelana nazo. Buya nje ngesilwane if uzohlala njalo uhleli nezinkukhu uxoxa nazo. Uzofana nezinkukhu nawe. Uhlala nezimbuzi uxoxa nazo ukhuluma ngathi ukhuluma nabantu. Uzofana nembuzi nawe. So nathi masithanda zonke lezi zinto eziholwa ziphethe imoya obumnyama amademoni. Sibuya kanjalo ebusweni baNkulunkulu ukuthi sizivumelana nawo. Ukuthi sithanda wona sikhetha wona okudlula uNkulunkulu maye kithi. Maye kithi. So if sesibhubha ngale kwethuna if sekwenzeka okubi kithi ubona bonke abangalaleli ilapho khona umuntu esevuna kutshalile noma seyisisola sazi lapho sibhede khona uzoba ngazi ukuthi uyahlukunyezwa. So khahlelo suyisibosho uba uyahlukunyezwa. So khahlelo amadimoni lapha ngale kwethuna soba ngathi uyahlukunyezwa. Kanti wena olalo nguwena ungalalelanga. Ngakho-ke abantu baNkulunkulu engifisa sikubuke ngale ndaba ukuthi ngiyagcizelela ukuthi asingancingani ngenkolo. Asingancingani namaqiniso. Asingafihlelani futhi asingasabani. Ikakhulukazi singathathi ngokufuna ukubheka inani labazalwane bamandleni ukuthi angeke uyanikela nani isilo sikusheleze cha. Iqiniso libo iqiniso. U1 ubu1, u2 ubu2. U1 ungabu2. Isono sibe isono. Singabe ukuthi Nkosi yami bekuphoqa. Siyekeni ukuyihlaza phambi kwaNkulunkulu. Siyihlaza abantu baNkulunkulu. Masibusa imoya kanje. Siyihlaza ukuthi asimthembe kangakanani. Siyihlaza ukuthi asimncingi kangakanani. Siyihlaza thina. So asingafihlelani futhi singasabani. Silo sifuna izinga lemnikelo cha. Ngifuna ukuthanda cha. Isono sinjawo. Mashawe sishayeke isono usasenyameni. Ngoba ukuphuma kwakho enyameni lesi sono sisakunye nawe. Sizokumangaza ngale kwethu noma sesiguquka sesiphenduka idemoni. Elizokubamba nje kahle ngesandla liye nawe kwalasha. Ngeke kwenze lithanda ukwenza kona. Namanje ngisasho ukuthi asingancingani ngokwamukela uJesu njengenkosi nomsizi. Nabo nazo ke indaba ezinhle. Engihlezi ngithanda ukuthi sihlezi sifinyelela kuzona. Futhi asimamukeleni uJesu njengenkosi nomsizi sisaphila. Asimameleni uJesu njengenkosi nomsizi sisabona, sisezwa, sisakhuluma, sisahamba, saphefumula, sisakwazi ukwenza konke. Usakwazi ngendebe zakho ukuthi ngiyamamukela uJesu. Usakwazi ngamehlo akho ukuthi ngiyalifunda iBhayibheli. Usakwazi ngendebe zakho ukuthi ngiyalikhuluma iqiniso. Usakwazi ngakho konke nakho ukuthi nginyawo zami ngiyagijima ngemanzini ngiyabhadiswa. Sisanganeni okwethuna ngoba ngale kwethuna kokuphenduka. Ngoba futhi umbuso wezulu ususondele kanti nokufa kusondele kakhulu. So abantu bonisa ukuthi bayancengwa. Ungayincengi wena. Wonisa ukuthi uyayincenga. Uzugcina ulala ungaphekanga because ubuyincengo level ethi ngaze ngakhathala, ngaze nganqena ukupheka. Kodwa usho kahle ukuthi yazi ngihalela ukuthi ngidle nje namhlanje kamnandi. Kodwa nginqena ukupheka. Ugcina ungayenzanga lonto because uyayincenga wena. Kade sinesikhathi sidinga ukuthi siyiforce abantu baNkulunkulu. Uforce umzimba wakho ungavumi. Uforce inyama yakho ikhathele. Uforce ubuthakathaka. Ngoba lento mase kumele uyenze sekuphoqa. Uzoba nenkinga. Uthi noma ubuye emsebenzini ukuforce ukuthi upheke, uforce ukuthi ayini, uforce ukuthi wenze zonke lezi zinto lezi. Usheshe ulungisele wena ngoba uzilungiselela wena, uzisiza wena. But if ungaziforce, lethi ubuye emsebenzini ngelinye ilanga. Kuthiwa ke uma wakho se-involve kwi-car accident. Usujwayele ukuthi wena uyabuya uyalala. Uthi ngqabashiya lapho vele uqhubuleke because umzimba wakho sayijwayele le nto. So asiziforce sijwayele ukuthi senze konke okufanelekile. Ngesikhathi nangethuba nangomzuzu okuyibona wona.
ngokusizwa nangokuthandwa inkosi umdalo wezulu nomhlaba. uNkulunkulu sibekelayo, uNkulunkulu silondolozayo, uNkulunkulu usivikelayo, uNkulunkulu senza konke ngomusa wakhe nangobela bakhe nangamandla akhe. Umdali wako konke, umdali wethu, iqhawe lethu. So abantu bonisa ukuthi bayancengwa ngebhadi, amadimoni abancengane ngebhadi ngale kwethu nake kwezokuncenga njengoba ekuncenga umzali wakho ngala, ngale kwethu nake kwezokuncenga njengoba ekuncenga umfundisi wakho ngala, ngale kwethu nake kwezokuncenga njengoba ekuncenga ugogo wakho ngala, ngale kwethu nake kwezokuncenga njengoba ekuncenga umyeni wakho ngala ewumfundisi. Uma umfundisi ungafuni ukuyeka leyo weave, njengoba ekuncenga unkosikazi wakho engafuni ukushumayeza ephuma yedwa enkonzweni ngala, akekho ozokuncenga ngale kwethuna. Umntwana uma akakuncengi akekho ozokuncenga ngale kwethuna. That is why isono sanda kangaka, because abantu bahlalela ukuyekelelana, bahlalela ukuncengana, bahlalela ukwenza zonke izinto kungafanelekile. The unfortunate part ukuthi laba abakwaziyo ukuthi banimele iqiniso ilaba abanyanywayo, ilaba abangafunwa, ilaba abalekelwayo. Laba abakwazi ukuthi bakhulume konke ilaba kusuka kubona, ilaba abangalalelwa ngempela. Because yabonakala ukuthi laba bazoba usizo, bazoba inkinga. Because uhlezi kuphambana lapha emhlabeni. If umzali ubambile umthetho, ingane iyona eba rebellious engafuni ukuzwa, engeza umshini incamela ukuphuma la ekhaya. But if umzali kuyena obheda ingane avililangazelela, iqinisa avililangazelela, ukhanya avililangazelela, konke kuzobe isizwe kuyona. So abantu baNkulunkulu asingayincengi, asingancengani. Uyeba uboyebo, uqhabo uboqhabo, sisize thina ngoba umbuso wezulu usondele. Kwasibe nani mbusise kakhulu, nihlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amen.